indoda eqoshiwe okhuzini. Hey lokhuza. Hey lokhuza. Hey wavela wafika novaselini umlomo usumhlophe qwa. Akutshela akakhathazwe. Uba kwenye indlu uvuka kwenye indlu. Sinjalo. Hey usuyithathile usuvele wayithatha i-road safety i-traffic update wathi yakwa transport. Asishaje full time yethu full time manje. Indaba nifuna ukuzizwa ukuthi umgaqo ovaliwe omuphi. Ngizothwala ka transport. Manje abantu bayabuza labathi ngoba isingakuwena ngisazokwazi ukuthi kumaqeqeqeqo. Hayi usazosho asifuna bias. Sifuna ushiqiniso lonke neqiniso lodwa kodwa siqhubeka usebenze. Asinkinga nalokho. Namba abantu base-Afrika ke sila erenkini ngisazokhuluma nampo baba umshazi. Uphu babonana. Oh nangibabonana. Usazothi maye ngishaya bese ngiza kwene sengishayeni. Kodwa nje igama esize ngalo. Sango shaya khoneni mntaka ngishaya mntana. Hayi uright babeni. Ya ngicabanga ukuthi bekukudlula nje kuloko ukuthi njengoba kade ngitshela ukuthi okhuzini uthe babefaka ischeme washo ukuthi ke umdlali abangamfaka yamthenga iSundowns yathi lo mdlali siyamdinga. So i-road safety transport wayithatha vele kwakuyi-custodian ye-Department of Transport wathi hamba osebenza khululeka khohlwe ezinye izinto. So angifuni ngathi siyamkhulumela ngicela nje ukhulume officially nabantu base-Afrika si-live on Facebook ukuthi kuba besibona siku-Facebook singena ama-rank sisemgwaqweni cha instruction yakho. Asibonga kakhulu Nongalo sibingele ubuholi bemboni baba Mshazi baba Nala nobuholi bonke. Ngicabanga ukuthi ke lana siku long distance sisendaweni enkulu kusebenze kakhulu nale insizwa kube kuphonswane ngamatshe kube kuhlekwe futhi namhlanje isimo sikahle kodwa sicabanga ukuthi ke uNongalo semthatha njengegolide kuthina ukuthi usenesikhathi eside uyakwazi ukuxhumana nemboni uyakwazi ukusho on time ukuthi kwenzakalani emgwaqweni uyakwazi nokuyobheka ama project nje ukuthi awabheke enze kahle so sicabanga ukuthi asikwazi ukuthi uma sesimbona ngathi umsebenzi umphele kwenye indawo simiyeke sithi usezokwazi ukuthi manje usuku nosuku njoqhubeka nizwe traffic on time futhi ozayithi thasi noma selithe ukuthambalala ilanga ngoba ukhona la ku department into zakhona zizohamba kahle kodwa cha si clear akusho ukuthi uma seku department sesomvala ababumalandela sibalikhulu uzoqhubeka ipothole mesayibona usayibiza ipothole ngegama usavumelekile ukuthi umgaqasho ukuthi umaqephu uqephu kodwa futhi uvumelekile ukuthi asho uma sawulungisiwe lo mgwaqo so sicabanga siyosebenza kanjalo sibonga kakhulu nale support ke esitholile sicabanga ukuthi ke indlu evuliwe yenza into eziningi siye phasikeni manje uNkulunkulu ukhuluma ngomuzi obekwe entabeni ofanele ukhanye sikubona kanjalo thina Nongalo uyoqhubeka ukhanyisele indawo eziningi basizakala abantu bakithi ngicabanga ukuthi sizobheka ukuthi ephasikeni bazohamba kahle ke abantu la ku Durban lonke mase siyaba update nje kwama rank umsebenzi esisebenza ngawo nokuthi isimo sethu sibe kahle kodwa nenzana ezweni engekho emthethweni ngenza agcina sesibambe ngepound kwanamhlanje kodwa ngicabanga ukuthi isimo sihamba kahle ayiya yes Siyabingelela nganze ukuthi ecela uma uqala ungene kuleli khasi lethu Mkhosi 2 cofa subscribe button kule channel yethu ungaphambili wenza kwethu mina ke njengomsakazi woMkhosi 2 nganeza kwethu sicela ukuhalalisela ubaba uAyanda Msweli emva kokudliwa yizembe lapha yana okhozini FM ngenkathi bebuyisela abantu ohlwini labasakazi yena ke bazange besamfaka ke usiboniso Duma wayisemqasha ngokusemthethweni mina ke nawo nganza kwethu bengathanda sihlangana lapha yakho comment section sihalalisela ubaba Ayanda Msweli ngomsebenzi wakhe omusha mina ke nawe bengathanda sihlangana kwivideo elandelayo ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko bye.